Ngiphethe usiba leyiqengqe, ngicebe ngemicabango njengabalobayo. Sanibonani. Nginokuzibuza ukuthi yini le abayimba le egoli kwandonga ziyaduma ezimayini, ngoba nali igolide la eduze kwamkhwenyana. Anibheke uncumo lakhe. Uqhathe igolide nesiliva, ungafunga ukuthi platinum. Ubuhle bakhe ufana nenkanyezi eqhakaze ebumnyameni. Nginethemba lokhu afika empilweni kamkhwenyana ufana nelanga. Wasusa ubumnyama wayiseveza ukukhanya. Ntokazi, yilo mlomo othunyelwe inhliziyo kusho lamazwi. Abantu abakaze balibona lolu thando uJesu asifela ngalo. Empeleni, mina isibonelo salolu thando engikuthanda ngalo siyafana nalolu Jesu asifela ngalo. Ukube kuya ngokuyifiso zami dalo wami, bengizothatha i-razor ngilichaze ngoba ngiyahluleka ukulichaza ngomlomo. Ukube kuya ngokwemizwa yami, bengizothatha inhliziyo yami ngiyifake ngaphakathi esifubeni sami. Ngokwenza lokho, bekuyofezeka iphupho lami lokuthi ubusuku nemini ngihlezi ngeduze kwenhliziyo yakho. Wena uyafana nenjini lapha ekhanda lami, ngoba sekuhlezi kuduma wena emqondweni wami. Uyafana nesibuko lapha kimi, ngoba ngathi mina ngingahlezi ngiseduze nawe. Ayingeke sithandwa sami, ngawe ngisayobikela abazali bami, ngizobachazela ngemizwa yami, ngizobatshela ukuthi ngawe mina ngizizwa kanjani. Empeleni intaba yaseDubai mina ngiyazi, kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa ukuba ngusibari kobhuti bakho. Ngamthanda umuntu kwabuhlungu kimi, baze bathi nabantu mina ngathwala ngaye. Okubuhlungu nekheli lakaKhumalo mina ngilazi. Hayi ngeke sithando sami, asambe siyolwandle siyobala, sifike sibala amagagasi. Mhla kuphela amagagasi kobe sekuphela uthando lwami. Wena uyafana nesibuko lapha kimi, isihlalo sakho sobukhosi sesilinde wena lapha enhliziyweni yami. Wena-ke sithandwa sami, indlela engikuthanda ngayo sengikwazi nokuzwa iphimbo lakho ungakhulumanga. Igama lakho plus elami plus usofa, sofa silahlane. Wena awusilo iphakade lami, kepha winjabulo yami yaphakade. Okomhlaba kuyosala lapho, ngiyokunika okusenhliziyweni ngoba kungunaphakade. Unhlanhla Luthuli, imbongi yeqiniso enhliziyweni.